Ngisacela ukubuza msakazi, indaba zamaskandi ngayitholaphi? Bubi ma-Afrika. Njengamanje ngithi sukumani ma-Afrika. Ngithi mina njengamanje on Sunday I'm going to have a big launch yokuthi ngibize wonke ama-political organization akhona in this country, ngizowa-scrutinize, ngiwabuze imibuzo, nifone nikhulume nawo. Ngizoqala ngabo laba baphetholi ndokuhle nje lampoqo, ngizobabiza bonke labo obabusihlizikala, ngizobabiza. Ngizombiza abaphethe umongameli wezwe, ngizobabiza olona obaba ovela inkosi simhlabisa nomkhuleko Hlengo, ngizobabiza noJulius Malema, ngizobabiza ngikhulume nabo. Mabe nqabile futhi ukuthi ngibabize ngikhulume nabo, ngizobakhuluma futhi nani, ngoba mina mangabe sengikhuluma nani niyangizwa. Namanje-ke ngeke ngivume mina niyobavotela labo bantu bengachazanga ukuthi yini abaniphathele yona, ithini time frame, ngoba sikhathele ukwethenjiswa ize leze. There must be a time frame of everything. There must be a time frame of everything. We cannot allow to be used by cowards, to be manipulated by failures. Amakhehla azofa wona hamba wona emathuneni kwenziwa ama-tombstone amakhulu, bathola level 1 state funeral. Thina lapho sisele siyizinja with no experience, with nothing. So where are we going as a country? Where are we going? Bantu bakababa.